Wojwayelana kabi ukalamsa msakazo mfana ukapelana wojwayelana kabi ukalamsa msakazo mfana ukapelana wojwayelana msakazo mfana msakazo mfana ubabelana wojwayelana msakazo mfana Oh, no me la macha, amanganga, no me nezi, kengaga, no me la mai, samanganga, oh, no me na mabela mangaga, no me nesimo, esingaga, hati milanga mushobuza we, uye, mandala manyaga bafana bakithi kulwane, noma ngayithathi into zami ngizenze libize ngomnikazi webukulibize ngomaphaqela, bafana bakithi kunakani bafana bakithi umlomo ukhona ngizokhanda omunye ngizocabanga ngengqondo bese ngisho ngomlomo kunjani lapha libize ngomnikazi webukulibize ngosodolobha kanti ubani umnikazi webufana bakithi ngoba yini umnikazi webuku uzethula yini bafana sanibonani wendlela kwethu ngumfoka Msezane lo ngokudabuka ngidabuka le phansi eFriday endaweni akangena etsheni esigodini sakwaNdlana cha ngithi angizonethulela nanku umsebenzi ayiwami njengoba ngizwa nje ngisho ngithi ukuphaphelana nokujwayelana kabi kuyophela mhla ngisakaza imfana ngempama umfoka Msezane yemnikazi wempuphu yini cha bafowethu uyaphuma umsebenzi ngomhla ka4 i-video promo ngolesithathu ngizophinde futhi nginebele futhi ezimbili ezintathu bese i-back cover iza ngolesine noma kanjani kuyosazi khona ngolesihlanu yimi umnikazi wempuphu umfoka Msezane yimi ngithe imali emayikhlukumeza angithizi ngebula ngikhola ngevuki ngithe jephula mzana ziningi ingoma isihloko sizodida abaningi uzothanda oyithandayo isihloko sami ke sihlale sinomlayezo uzosibona khona ngolesibili ukuthi sithini ibambe emzali yozishelela